Alright, ninabe nkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva kusezansi neAfrica la sikhona iKwaZulu Natal. Siyabonga kakhulu uphinde nibe ingxenye yethu yohlelo lwethu olukhula izinsuku nezinsuku. Igama lohlelo ke lobizwa ngokuthi izimpande zama Africa. Igama lami King Sichaka ngwakaluqa. Ngiyabonga ukuthi siphinde sibe ndawonye. Asizwe kwisihambeli sethu sosuku namhlanje ukuthi ngabe size ngani soxoxa ngani ohlelweni. Dadewethu sawubona. Yebo njani? Sikhona njani ne? Ngiyaphila nami. Awu amen. Take mntaka mama ake sizwe ukuthi wona namhlanje usathele lophu udaba kwenze njani udliwa yini le othi mawuyibheka ubone ukuthi siphile naye isikhathi eside awusuzoyidalula la kuyimpande zama Africa. Nginenkinga ukuthi ubaba unento ayisebenzisayo la isithwalo sakhe into yakhe ilala nami. Milala nami into yakhe engathi milala nami ngathi ngiyazala kodwa ngazi ukuthi ingane zami ngephi like isizwe zami ziyaphuphuma Uyabeletha. yebo ngiyazizwa ukuthi mengiqeda ukulala mengiqeda ukuvuka ekseni ngiyathi kade khona into ade ngisebenza nje kade ngathi khona into ade ngileli nayo yabo so mengibona ukuthi ubaba wami shothi ukhulisa isithwalo sakhe ngami nengane zami engazazi ukuthi ziyaphi. Leyo nto yenzeka ubelethe bese ubona ushintsho ku business lababa wakho noma empilweni nababa wakho. Yebo ngibona kanjalo ngoba njalo ngama weekend ubaba uyahamba abuye sephethe imali eziningi kodwa ngazi nokuthi usebenza ngoba akaze nje Monday Tuesday akazi nje ahamba ubonakala nje umuntu osebenzayo uyahamba nje njalo ngeweekend Friday to Sunday abuye sephethe imali ngazi nokuthi uyithatha le mali ubaba. Aqhamuka usuyibhomu nje usigaxa kubaba ke sizwe wena vele uqhamusa unobaba nje uphuma. Uma wami washona umuntu nje owavane wawe endlini ngazi usikwenzakalani washona ngahamba ngohlala nogogo ukulala nogogo ugogo ngangimhlupha kakhulu baba wayesethi yena aya ngibele ngize eThekwini ngizohlala naye. Ngase ngihlala ke naye ubaba ke sengifunda ngakhona eThekwini sihlala sobabili siphila kahle futhi sinobaba emzini omkhulu kunezimoto esingasweli lutho ngingane nje ephila kahle nje nobaba wayo yonke into nje ngiyithola futhi kubaba hlala sobabili nje endlini. Lezi gameko zakho zalempilo osuyibona ukuyona ziqala noma uqala ukuyibona uneminyaka emingaki? Ngangiqala ngina 15 years. Until 23 years. Ngibona lento le ukuthi hayi ngathi khontelala nami and melala nami ngathi izisu zami ziyaphuphuma ngingazi futhi nawuthini lelala nami. Yini enze uyibona uhlukile ngoba sikhona ezinye ingane ofunda nazo nani yini le isikwenza una 15 ujule kangaka into zocansi nokulala? Ingoba ngangizizwa nanokuthi yabo khona into engathi nje ngaphakathi ihamba nje ngaphakathi kwi private part yami ngibona ukuthi nje nengane nje sinanesichitha ngishelwa kukhona ukuthi phela ukuthi khona umuntu uthi uyashelwa una 15 yeah ngobona phela ukuthi nengane ziyashelana la yeah bone ukuthi mina shuthi mina ngabe ngihluke ngani ngisho abangani bami banokungibahambela nje bangibalekele yabo nje into kanjalo nobaba futhi naye bangitshela ukuthi ngingahambi nabafana engitshela ngihlukane nabafana ngingakhulumi nomfana ngingazi nalokho ukuthi chaza uthini ukuthi mina ngingakhulumi nanombani ibana nje ngisho singenzani lutho naye ukuthi ngingakhulumi naye. Ngokwazi kwami abantu besifazane bahamba bafika eminyakeni la khona beya einsukwini thizeni wawenze njani nawuya einsukwini njengoba ngangaya einsukwini ngoba ngaze ngingena etoilet ngiyabona ingane ziyashintsha amaphedi lawa mina ngiyibuze mina ukuthi kungani mina ngingayi ngoba ngiyacabanga ukuthi sengifile kule stage lesokuthi ngize ngiye kuona ama period kodwa ngingayi kuma period ngize ngibuza umngane nami ukuthi wena uye esikhathini uye usineminyaka ngapha asho ukuthi ngiye ngina 15 years lapho sengina 16 years mina yena useyile na 15 years kuma period ngithi mina nami ngimchaza ukuthi nginkingi kanje angikwazi ukuma period and angazi ukuthi indaba bengimchazela athi hayi mhlawumbe usazoya imizimba yabantu ayifani ngiyasazi imizimba yabantu ayifani hayi ngifika ekhaya bengekhaya ngimfica ubaba ngihlale phansi naye ngimtshele ngodaba lami lokuthi angiki kuma period baba and angazi ukuthi kwenze njani ebese uthi ubaba hayi ungayinaki lonto mhlawumbe into ezodlula vele ngisamncane mhlawumbe ngisazoya kuma period yabo
So hayi nami ngibe into engidlulisa ngithi hayi ngoba baba useshilo usho ukuthi uyazi vele nani ngoba izwi likababa uyalikholwa. ya ngoba vele umuntu engixoxa naye vele yonke into nje umuntu nje vele osebana nomngane nami ngiyaxoxa naye akekho vele umuntu omunye engizoxoxa naye ngoba uma ngisenaye. Manje le yokuthi uqinisekise impela ukuthi ubaba uyena ukhulisa isithwalo sakhe ngawe nalento zakhe lala nawe uthathaphi umncane uyizwa ngobani yonke lento? Oh, ngathi sengithi 17 years. Sengi high school ke manje. Angingakayi njalo kuma period futhi. Sure, yeah. So, mekuqala kube khona ingane, untombazane nje siyakhuluma nabo noma vele singajwayelene ngoba vele ngangingenami ngane nje ngangithi umngani wami. Yeah. Avukwe abantu abadala bo idlozi lento. So mevuka abantu abadala eze kumina, meza kumina afike angitshele athi ubaba ukhulisa isithwalo sakhe ngami. Ngixakeke ngithi mina kanjani ungitshela kanjani lonto uzongitshela ukuthi ubaba wami ukhulisa isithwalo sakhe ngami. Yeah. So lonto ingidle ngaphakathi ngimbuzisisa untombazane ngithi kanjani uthi ubaba ukhulisa isithwalo sakhe ngami. Athi wena kunento eyababa wakho elala nawe. Lento yababa wakho milala nawe wena uyazala uba nengane thami uyakhulelwa. Mukhulelwa ingane zakho ziyaphuphuma. Yeah. Mayiphuphuma ingane zakhe that time siyakhula ke isithwalo sababa wakho. Ungabe wena usakwazi ukuthi uye kuma period njalo wena ngenyanga mina ngiyakhulelwa. Njalo ngenyanga ngiyakhulelwa ingane zami zichitheke. Mase kukhula isithwalo sababa. So lonto yangidla nje yangidla nobaba mangimbuka endlini ngisabe ngisho ukumbuza lento le ngoba yayingidla futhi nangaphakathi. Wa end up ongambuzanga ubaba angekho lutho nixoxayo naye ngalento kwayithulekela nje. Ngagcina ngimbuzile singina 18 years. So vele ngalethi ongama period engasayinaki and ngase ngithanda ukuyikholwa futhi lento le esho intombazane esho lapha esikoleni. So sengikholwa nayo lento ngoba ngangingasayi noma period ngimbuza ubaba vanavugulaka yabo athi angayenza kanjani lento le sengikhulisa isikhathi esingaka yabo. So lonto ke ngagcina sengidlulisileke yabo sengiyekelela kanjalo kodwa ingidla ngaphakathi ngisho ukuthi kona kuzomela ngihambile kulomuzi lo ngoba ngeke ngikwazi ukuphila nento kanje isikhathi esingaka. Mawuhamba wagcina uhambe noma wagcina ucabanga ukuhamba? Kwathi ubaba ngithi ubaba ejwayele ukuhamba ngama weekend ngoba ngangingazi noma uyasebenza lo muntu usho ukuthi lo muntu usebenza 2 days usebenza Saturday no Sunday kodwa nemali unemali yena ngiyazi ukuthi Sunday ubaba ngizombona ebuye ebala imali mebuye ebala imali ubaba ngingazi nokuthi uyithathe lo mali within 2 days. So ngayo lo weekend leyo ngadecide ukuthi nje mehamba nami ngibe indlela. So baba lo muntu lo ukuthi wayekhiya umnyango angikhiyele ngaphakathi athi vele angeke ngiye ndawo ngoba ngangijwayele ukuhlala ngaphakathi ngenzi lutho nje. Hayi so ngalelo suku ngakutshontsha ukhiye. Ngawutshontsha ukhiye ngalinda ukuthi mehamba nje nami nje angigeji nje ngiyaphuma ngiyahamba ngiyofuna ugogo la ehlala khona ngoba ngangisakukhumbula kancane yize ngahamba kusakudalana ngangibona ukuthi yabo mhlawumbe ngabe ngingakhumbuli la kwahlala khona ugogo ngabona ukuthi ngizofika ngibuze ngakhona. Hayi ngihambe ke nginyenye ngalo lobusuku lobo nginyenye ngitshontshe yona imali yababa. So imali nje yabuyihlale ngesikoleni buye ngithathe kuyona yabo ngoba imali le eyiningi khona wayinelokha yakhe. So ngithatha imali ngihambe ngigibele ngiye kagogo ehlala eMkhomazi ngiye khona eMkhomazi ngimthola ugogo ngoba ngangihambe lokho ngibuza ngimthola ugogo ke ngihlale naye phansi. Akaxayeke nagogo ukuthi hawu indaba ngiza ngedwa lana ngoba phela mina ngangiwumuntu ongavakashi ngoba bayengafuni ukuthi ngivakashe khona yabo. Hayi ke ngimxoxela ugogo udaba into engayizwa ngentombazane esikoleni ukuthi kwenzeka kanje nami futhi sengiqala ukuyinotice leyo nto leyo ngoba angisayi kuma period into angikazi nje ngiyangikwazi ukuthi mina mekuyo ama period kwenziwa kanjani yini kwenzakalani yabo. So ugogo ke eseqaleke abe confused
angayikholwa yonke leyo nto leyo. Futhi akakholwa nje ngoba vele wahamba uhlupho. Yebo, akangikholwa ugogo. Yeah. Yonke nje into engayizwa nje indaba yami akayizwa. So kuhambeni kwesikhathi ngilokhu ngimxoxa ngithi gogo manje uthini ngalokho? Athi ugogo hayi yena umntanakhe ngekaze ayenze lento, umntanakhe njena uyasebenza, usebenza futhi imali azazomnika imali yena uphila kahle ngemali yomntanakhe uyayisebenzela umntanakhe le mali. Ngithi gogo kanjani ngoba umntanakhe le mali uyithola ngenxa yami. Ugogo angaluzi uvo lami ngoba yena unjani uthemba ingane yakhe kakhulu. Yeah. Mayithemba ingane yakhe kakhulu so mina shuthi angisayilutho mina gogo afuna ukuzwa mina ukuthi ngithini. Angangikholwa nje ugogo. So ekuhambeni kwesikhathi ke abone nagogo ukuthi hayi angisayi kuma period. Angingempela kuma period ayibone lento engisho ngoba ngase ngihlale inyanga. Nobaba elokho efone ethi angibuya etshela ugogo ethi angibuya. So mina ngumuntu ongithi hayi angifuni yabo kudlule lapho futhi nobaba engeke azasho lutho. So gogo abone ukuthi angikuma period angibuze futhi athi ngangiqinisile ngalento engangisho. Ngithi yebo gogo ngangiqinisile ngento engangisho angikuma period and angazi indaba. And sekuna 19 lapho sengizothi 20. Uyamchaza na udaba lokuthi uyazizwa ngathi khona uyakhulelwa uphinde ubelethe? Ngiyamchazela ngalo lo daba lolo ngoba manje angisazazi noma ngumama noma ngingane nje ngaphansi nje ngumna angizazi. So ngimtshele nalokho futhi ugogo uthi angizazi nje nangaphansi ngiyazizwa ukuthi hayi cha kade ngangilalwa mina. Mengimtshela ugogo athi ugogo ngoba ugogo umuntu wakudala vele oyehlola. Yeah. Uyakwazi ukuhlola intombazane nje kwakudala vele nami ngangikhule ngihlola. Hayi ugogo angolunye usuku athi hayi angibizele egumbini athi angize azongihlola. Ufuna ukubona ukuthi ngabe ngiqinisile na. Yeah. Hayi angihlole kugogo. Ngithi ngiyambona ugogo udangele nje ebusweni uyambona manje ukuthi akasekho right. Usayibona lento engiyishoyo engihlezi ngimtshela ngayo ngithi iyiyona lento engiyishoyo ngase ngiseyona nje intombazane ngathi ngumama nje wakade ezala ayibona ugogo lento leshuthi hayi aqale ngimbuze ugogo ukuthi uboneni alokhe yale nale kodwa athi kusala umuntu lakhe yena ngeke azayenze lento le. Sure. Hayi kudluleke lapho sinogogo. Gogo ke shuthi ilokhu imudla naye lokhu imudli. Ngelinye ilanga ke sahamba singina 20 years sekwenye inyanga. Ngihlala nogogo. Angifuni methi nje kubaba mefona nje ngiphatha indaba uthi angibuyi. Usayimele kahle baba njengoba nje. Yebo ngoba lento isaqhubeka ilokhu iqhubeka ilala nami ngoba lento ikumina kahle ayikho endlini lengangihlala kuyona nobaba. Ikumina ihamba nami la ngikhona nansi. So makunjalo ugogo angithathe angise kumthandazi walapha ngasekhaya eMkhomazi. Angise kuyena afika ngithandazele emese yasho ukuthi yena hayi akaboni lutho. Ngixake mina ngiyibuza ukuthi shuthi lokho ngikusho ngabe kwamanga yini ngoba kwanami lento le ngiyayizwa ngaphakathi ukuthi njani. Ngiyazizwa ukuthi even mengivuka nasekuseni ngathi nje bengisebenza nje bengisetshenzwa nje ngikhathele ngathi angikaze nje ngilale. Mengivuka mengimtshela kugogo siphume lapha ekumthandazi siphume. Hayi nogogo athi alokho esho ukuthi ungitshelile ukuthi vele lokho kade ngikusho akusikona. Hayi udlule enye inyanga unyaka ngathi 21 years. Hayi mengithi 21 years ngaqale ngathi hayi sengisileke manje wangempela ke angisolokho ngithi ngathi ngisilimana sengane. Ngiqala ngathi ngiyisukumela mina ngilontonze ngihambe ngathi ngifuna usizo yabo. Kuba laphi bendabuko abahlukahlukana mhlawumbe noma usaqhubeka nabathandazi? Ngihamba ngishizangoma manje. Sure. Zithi ayiboni lutho. Angazi ukuthi manje semele ngenze njani ngiye bani kanjani
wanogogo nasendlini angisakholwa na ugogo. Angisazi ukuthi ngizokwenze njani. Noma indaba kumele ngiyoyiqeda ngibaba emumva ukuze akwazi ukuthi angiyeka ngazi ukuthi kumele ngenze njani manje. Ngamafuphi njengamanje njengobula kwi-Black Life usadinga usizo awukasizakali ngoba usuzamile ngokwakho lutho. Angingasizakali nje namanje. Sho. Sisasibonga kakhulu ngodaba lakho sinabela nje usichaza sithemba ukuthi mhlawumbe khona umuntu esomthola ozokwazi ukukusiza akudakule kule nkinga okuyona. Yebo, ngiyabonga kakhulu. Thank you. Babukeli be-Black Life TV impande zama-Afrika niyaluzwa kudaba kasisi sozama sibone ukuthi kukhona nokuhlangana uzakwazi ukusizakala. Indaba ezifana nalezi engathi ungathula uyilalela usuku lonke ngoba ziyayithusa futhi idinga isineke, idinga singaloku singenelela kodwa simiyeke umuntu axoxe udaba liqede. Ngenza ukuthi siphinde sibonana kwisiqephu esilandelayo. Igama lami King Sichaka le Black Life TV, igama lohlelo impande zama-Afrika. Nisale kahle. It's the Black Life TV.